Sanibonani, kule video ngifuna ukukhuluma ngalo mshini engawuthengayo, isingabani bani le. Isinga-heavy duty 4423, shuthi ngoba iwu-4423 ichaza ukuthi inama-stitches awu-23. So ufika nonyawo lakhona-ke lolu oxhubayo kugesi. Angithi uyabo hlampe nawe ufuna ukuthenga, ngizobe ngiyeka nje ividiyo ukuthi mhlambe okanjani lo mshini ukuthi mhlawumbe ufisa ukuthenga nawe. Kodwa mina asikho nje isizathu esikhulu engathi ngiyithengele lo mshini nje ukuthi ngiyawuthanda indlela obukeka ngayo kuphela. Ngithanda i-design yawo, yabo, nesakhiwo sawo. So angithi yabo on and off lo mase uxhumile phela unyawo lakho lapha. So on and off lo uciphiza laphana nje la omnyama khona, iyavuleka, iyavaleka. So nje lo mshini, so kuthiwa yini isinga heavy duty bani heavy duty 4423, yabo. Ufika nayo imanual nalento le yokuthi uvale ukuthi awusebenzisi. So uma uthenga umshini ungabe ilahle imanual, yabo. Ungayilahli imanual, ibaluleke kakhulu. Ukudonsa vele lana kuyaphuma lana khona uzokwazi ukuthunga kahle phela iy'nto zakho. So nazi into ey'fika nawo, yabo. Fika la ibhathini what le ibhathini futhi. So lo mshini lona bathi ibhathini yakhona i-automatic, yabo. Iyay'thungela yona ize iyoqeda. Angithi yabo lo ngihamba nginazo iy'nzipho. So ubeka kanjena, ngizoyenza kodwa ividiyo, yabo. Mase iyakala-ke yona, iyona ekalayo ukuthi iyakalela ukuthi ibhathini yakhona ikanjani. So yabo. Yiza-ke nabo obhobhi ngaba abathathu, omunye ulaphana vele la phakathi laphana. Angazi la ibhrashi lokuklina leli ushaye ususa udoti no-seam rip umaqaqa lana. So ney'naliti ey'ntathu la unyawo lani lolu lokuthunga inkilombo la. So uza nama-accessories awu-11, ubhale kanjalo. So lo angazi umfaka la, umfaka somewhere la ngaphezulu la. Lapha uma uthi ufuna ukufaka la la uqaqa la, uma ufuna uqaqa la ukhiphe ushintshe inaliti la, uqaqa la esayidini la. Uma uthi ufuna ufake amafutha, ufuna ufaka amafutha lapha kumshini wakho. So uma uthi mhlawumbe ufuna ukuthenga wona shame uyashesha kunalo akade ngiwusebenzisa, awufani ushesha kakhulu nalo akade ngiwusebenzisa lo. Ngiyayazi i-brother le kade ngiyisebenzisa. So uyashesha-ke lo, uyashesha lo kakhulu futhi. Kodwa phela
angeke usheshe ngelokhuza nge-industrial machine. So kuwukuthi wena ufuna ukuthunga nje into ehambayo ungayithengela i-industrial sewing machine. So mina lokho kuthengiswe yini vele angithuki serious ukuthi mhlawumbe uyithukela nje. Ungathungela phela nama-customer la. Ungathungela ama-customer inkinga ayikho. So uza nje ney'tishi lana zo-23 so lesi esebhathini lesi nasebhathini hole lesi su-one steps vele siyi-step esodwa njalo. So uma usifaka ngizoyenza amavidiyo nje so la ukuthi ufuna ukuthi uyabona ukuthi khona la o-blue noko-grey, u-grey noma u-black lo. So uma kuwukuthi ushaya lezi y'tishi lezi ezimnyama uzofaka la kwama-settings akho aba la ama-settings. Uma kuwukuthi usufuna lezi shuthi lezi uyay'bona lezi e-blue lezi e-blue shuthi uzofaka la zonke y'hambisana nala. So lana nayi iy'nzipho zami yabo lesitishi lesi into engiyithandayo la ngalo mshini yabo. Uyakwazi ukuthunga into ey'nwebekayo ngala ngoba iya-stretch-a le ngikhohlwa o-zigzag nabo o-zigzag baya-stretch-a kodwa lo o-straight isiNgisi shuthi isitishi esinwebekayo siyanwebeka kodwa sona si-straight sona. Angithi uyabo. So lana-ke ama-dials lana ukuthi mhlawumbe ufuna ilokhuza yakho ibe yinde kangakanani, sibe sikhulu kangakanani ububanzi besitishi sakho. Uma kuwukuthi usifuna sibe sikhulu kodwa mina ngihlezi ngiyibeke ku-4 awujwayeli. La-ke ukuthi ufuna ulokhuza angithi uyabo inaliti yakho ikephi ngihlezi kuphathi nendawo lana-ke itheshini la ngaphezulu hleze ngiyifake ku-4 hleze ngiyifake ku-4 kwamanje kodwa nje iya-reverse-a lana iya-reverse-a. So inenye futhi so uma uvula i-bobbin la no-press-a la angithi uyabo unomcibisho uya-press-a bese iyavuleka ushintsha into ofuna uyishintshe. So nayi la ilokhuza uma kuwukuthi ufuna la ukuyehlisa la unyawo lokuthunga yikho khona lokhu la base nayi la iwili iwili uma uyidonsa fanele uyidonsele nje ize ngakuwena njalo mhlambe ku-stack-ile uyidonse ize ngakuwena ize ngakuwena i-control-a phela ilokhuza inaliti. So lana umshini angithi uyabo kufanele ngifake la into yelokhuza la masulokhuza yenza ibhathini ibhathini hole lana ibhathini hole lana so yenza ibhathini ngelila. So enye into enayo imosha isikhathi kodwa lena angithi uyabo iyakusiza la ukuthi ufake inaliti la u-thread intambo kwinaliti lento uyayidonsa nje yabo.
uyayidonsa nje, yabo, kanje iyakusiza. Kunama-hooks lana ngizoyenza ividiyo yabo ende ngayo yabo, ihele nje. Lana ngihlezi ngibeke la ku-2 nje noma 2.5 lapha adedayo la. Ubude phela la belokhuza. So ya nje umshini lona ayikho nje into ebalulekile ngawo. So wona i-price yawo u-5,000 asithi 7,699 i-price yawo. I-price yawo lo 5,699 kodwa ngathole i-discount ya-5%. So agcine sengikhokha mali 5,441.40 yabo. So nawe bothi mhlambe uyafuna uthenga lo mshini, hhayi ungawuthenga. Ungawuthenga. Iyashesha wona, iyashesha kodwa hhayi njenge-industrial lo mkhulu kodwa wona hhayi uyashesha wona umshini, uyashesha umshini. So nje kulula nje vele uku-trade nje, ya ayikho inkinga ngawo. So ungawuthenga. Phela muthi wena ufuna ukuthunga like serious, ngathi mina thenga i-industrial. Isizathu sami ukuthi ngiwuthenge ukuthi lo obuye uyangihlupha ne-button hole angisawazi uyazi. So yingakho ngidicayide ukuthi ngithenge lona yabo. Ezinye iy'tishi ubuye ungay'shayi lo omunye umshini wabo omunye. So ngiyenzela ukuthi nje bothi uyanginika inkinga yabo, ngiy'thungele ngalona. So lo o-slow kunalo, lo fast lo slow lo muthi uyathunga la uyashesha uqeda ngoba usuyenzela, uyay'thungela nje into zakho yabo. So lona ibhathini ihole iyangihlupha lana u-zigzag awusaphumi. So nje iy'tishi ey'ningi ngibuye zingasaphumi. So yingakho ngithenge lo, hhayi ukuthi kunjani kanjani nje. Ngiwuthenge ngoba ngiyawuthanda indlela obukeka ngayo. So ya ngiyawuthanda indlela obukeka ngayo kuphela lapho nje. Ayikho into engizoyisho futhi. Ya ngiyabonga kakhulu ukuthi nibukele ividiyo yami. Ya ngiyabonga. Ngingabuza eminye imibuzo ukuthi mhlawumbe khona engikushiyile kule vidiyo lena. So okumayelana nalo mshini. So ya .